Baba, ngifuna nje ngikubekele nje kahle. Angikuthandi umsebenzi othile. Ugadana namantombazana angakhuswa ngendlela emakhaya. Nawu-ke phela manje-ke bekade kubizela into enjengaleyo ukuthi uzongibhekela umntwana wami. Kodwa-ke mina leyo nto ngiyithatha njengomsebenzi wabo abazali njengabo nje. Hayi iholo lona uzolithola iholo elikahle. Bese ngeke ngazwela ngayo umnumzane Dlamini okuthuna indodakazi uneyimali eziningi manje bafuna ukuyibamba ukuze ke akhiphe eningi imali. Impela kujahekile. Kulungile. Siyavumelana. Kusho ukuthi ke ngizothatha ibhano elilandelayo. Ngikholelwe ukuthi bandla umnumzane Dlamini ungilindele. Impela ngike ngakhuluma nomnumzane Dlamini wathi uyeza. Cha. Mnumzane. Angibonge. Bese sengithatha indlela. Kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi ke sengolo ngikuthinta ke ngokuthi ke kuqhubeka kanti angixhawuleke baba bese sengibaleke. Ngizokuthinta noma kanjani. Okay. Hey. Kumnandi.
Hayi. Le ndoda inemali. Uyabona ngathi ningi imali echithiwe ke. Hawu, sawubona mntwana. Baba, sibalukhulu. Cha baba, sengiyakwazi phela ngoba uZulu indaba ezithi ungitshelile ngawo. Hayi, nami ngiyakwazi ngempela. Akubeke phansi impahla yakho ke sithi ukuvakasha kancane mntwana. Baba, ngiyabonga baba. Hey. uZulu indodana uke wangithi nqampu ngawe. Baba, Mina ke ndodana ngithola ukuthi esengathi ngithathele izinto phezulu namawala. baba, ngeke ngithi amawala. uZulu theme ekhuluma sesibuka lento sathi akuyikona ukuthi umsebenzi awukho. Umsebenzi wona ukhona esingayenza nini. Kodwa besibona isimo ngendaba endodakazi yakho. Siyabona ukuthi kudingekile ke baba. Noma kunjalo. Ningayinaki kakhulu indodakazi. Isizeni ke lapho. Nibheke kona. Ngiyayazi indodakazi yami into oyithatha. Iyathanda futhi ukuzazi indaba. Baba ngizokutshela nje mina kanje. Ngithi uyabona wena umuntu oyisigwili unemali. Ziningi izinto ezingenzeka abantu bekucuphile ukuthi uzowenza njani njengako kona lokhu kwemali. Ngiyakuzwa ndodana. Kodwa ke into nje ongangisiza ngayo singenza kanjani ukuthi sibone ukuthi iphephile. Baba, awukho lutho sengqondweni yami oluyisimanga. Ngaphandle ukuthi nje kufanele kutholakale izinto ezingenza ukuthi labantu bangaboni. Njengomuntu nje mhlawumbe okufundele. Ozokwazi ahlale naye indodakazi, ahlale egadini. Kusho ukuthi njenganawe nje. Unesikhalo yini baba? Hayi nakanci indodakazi nje yami kuphela engafuni ukuqala. Kuzoba kuyena baba ukuthi uzoyithatha kanjani lento mase somchazele zonke izinto. Cha angifune nje nokuba azilutho. Angazi-ke phela baba. Kusho ukuthi uzobona phela wena ukuthi mhlawumbe singamchazela sithini. Kukuwena ungathi asibeni kanjani. Sinenhlanhla ke lapho ndodana. Usanda kuhambelwa umshayeli wakhe khona eduzane. Uzomdinga omunye umshayeli noma kanjani. Ngibona sengathi inhlanhla ngihamba nayo ndodana ulunge konke. Ngiyaxolisa ukulindisa isikhathi eside. Ya, uRobert Gambi. Ungahlala phansi bodi. Ubaba ungitshela ukuthi awuvusebenza kahle. Ugcina ukusebenza usebenzela ubaba Zulu. Ungasho ukuthi ngabe yini ekuyekise kuyena? Bengisebenza amahora amaningi nenkokhelo incane. Nala ngeke usebenze u9 to 5 kuphela. Hayibona leyo. Kodwa baba wakho ngithembise enhle imali.
Ubaba ucabanga ukuthi imali inhlonipho ithengwa ngemali. Angazi noma wena ucabanga indoko. Cha. Inhlonipho ethengwe ngemali iyayiphele mangabe usuthola imali engcono. Nawe ngathi ngikubona ngathi unjalo. Phela kufanele ngithola noma yiphi inzuzo enhle ngifanele. Kodwa ngoba umncane nje. Kodwa ngiyakwazi ukushayela. Ngiyabona nje lokho. Kodwa njani kwezemidlalo? Ngike ngadlala kancane ikarati, gijima netennis. Ngiyabonga. Ngiyajabula ukuthola umuntu omncane eduzane nami. Ubaba uthe ungaqala ukusebenza kusasa. Ngizokulindelana. Bese ngakhuluma njalo ngekhathi zami zamaholide. Nami ngingangisiza lokho. Ngizozama ukwazisa kusasa. Ubaba wakho uthi angizokuhlalisa. Ungithuselani? Yazi bengakuboni. Bengaqondile ukuthusa. Hayi iyangicasula nje mina lento yenzayo. Akho umuntu ongangitshontsha mina la. Ubona ukuthi awukho engozini. Angisona isilima mina Gambo. Ngiyayazi yonke into eyenzakalayo. Abashayeli beimoto abahambe bephatha ibhamu. Iwona umsebenzi ke lo bukade uhlala wenza. Noma yini engiyenzayo. Mase ngiyenza ngiyachitheka kuyona. Ngiyasola ubaba uqashele yona lento. Ngikholwa ukuthi umthinte kakhulu umlando wezinto ezinhle engizenzayo baba wakho. Yazi ave ngithanda ukukhuleka empilweni yami. Selokhu nje angikwazi ukuhamba. Mangiya edrobheni fane ngiqashele umuntu ozongihambisela ngemoto. Isefasithi bengihlala nomuntu ongigadile, ngiqashelwe indlu, anginokuhlala ekhempasini. Anakuthanda umuntu engimthandayo empilweni yami. Fanele ngikhethelwe abangani. Izincwadi masifikile kumele sivulwe. Mangihleli ngiyada la ekhaya, babona ukuthi angikhulekile. Ngenze njani? Awu, ubufunda e-university. Ubufundani khona? I-art. Kusho ukuthi yonke le art lethe ngobaba wakho la wena umsizayo. Ubaba ama-test wethu awafani. Usithandela nje abantu abakhulu abakade baqala ukwenza i-art. Mina ngisithandela abantu abasafufusayo and ngizobasiza entweni abazenzayo. Yazi yayinhle leyo nto. Ukube kuya ngaye ngabe ngihlale ngisemabhizinisini wakhe. Ubani uyothatha emveni kababa wakho? Ubaba unama-director amaningi kabi. Kogcinaphi? Kogcina ngokuthi ngithole indoda ezosizimani ezimeleyo. Iyona engoyishada. Ngizwelana kakhulu kabi nawe. Uma uzwelana nami, ngicela ungikhulule. Ngiyacotha kakhulu Nkosazana ngoba leyo nto ngeke iziyenzeke. Uyabona, mina ngine black belt kwi-judo.
and ngiyakwazi ukusidubulela. Ngisacela ungilandele isikhindi endlini. Ngibona kungcono ukuthi ngakushiyi. Awufuna ungilalela into engishoyo? Cha, akukona ukuthi angifuni ukulalela into oyishoyo. Enza njengoba ngikutshela-ke. Hallo. Ngadukela Robert. Awutshela ukuthi kwenzekani? Akakenzeki lutho. Kodwa ngathi ngizohlala isikhathi eside nanoma besicabanga. Ne kunjalo. Angazi ukuthi uDlamini ngathathi ingane ingane yakhe ayifihla kude. Cha ngeke lo. Lento manje nenkani kakwabo. Uyabona mangasuthi ayihambe yohlala kude. Ngeke ithi ivume. Oh, kanti kunjalo. Ngiyadabula njalo. Umuntu ongathandi ukuthathwa njengomuntu obalekile. Kodwa kafana namanye amantombazane. Nami ngonjalo. Bye. Nansi into athifuna. Hawu, kodwa usheshanga. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngidija so mala lapha endlini laba sebenzayo. Bebebuza nje ukuthi ayikho yini enye into engiyifunayo mhlawumbe endlini yami. Ikhona yini? Cha, hayi ayikho. Ubaba wakho yazi eve umuntu enenhliziyo enhle. Yonke into engafuna umuntu ehleze endlini ikhona. Akubaba onenhliziyo enhle, mina umuntu onenhliziyo enhle. Ngoba yonke imisebenzi uyiyekela kimi kuba ngiyenza. Cha. Kusho ukuthi wenza umsebenzi omuhle. Bamba. Awu ngiyabona. Ngithanda ukodlala itennis. Singahamba. Uhlale kahle, Miss Dlamini. Nawu dlala kahle. Ngiyabonga. Musu lokho ngibisa ngoMiss Dlamini njalo. Ngiyaxolisa Miss. Awu, ujwayela kolimi njani lo ngokubiza uMiss? Hayi, akufanele uxolisa ngoba uyazenzisa. Angazi ke la. Ngathi khonto isolayo ngaka. Kukhona ngikusolayo ngawe. Ngiyakubona njalo. Kambe uneminyaka emingaki? Hayi iminyaka yami u27. Awu. Kambe uhlala phi? Ngiqhamuke eThekwini. Uphi ubaba wakho? Baba ukhona kodwa umuntu ongasasebenzi, yabona usabuyekela umsebenzi. Umama yena? Uma uyathunga. Uyathunga nje ekhaya. Abantwana bakhona ekhaya abanye ngaphandle wakho? Bakhona waphela. Khona lo mfana lo ongilamayo bese sokuba intombazana. Umfana
uyafunda esikoleni usafunda. Oh, usafunda intombazane yena. Intombazane le emakhaya. Oh. Kusukela namhlanje bhodami nakusasa awuzukusebenza. Indaba khona lapho uzoya khona yini? Hayi cha angindawo. Kodwa noma ngabe bekuthiwa ngiyaphuma, bengeke ngize ngikudinge. Ubaba wakho phela wayithe akugade njalo. Noma ngabe kunjalo, wena usebenza mina, kufanele uzwe ngami. Ngizoba nenkinga ke lapho nkosazana ngoba mina ngithatha umthetho kumuntu ongiholelayo. Kepha ngibona inkinga. Uma usho njalo, ngithi sizobonana. Uzokwenza okufunwa yimina. Oh, Mr. Min. Yeah, okay. Awusho. Kodwa usuke wasebenzisa lesi sibhamu sakho. Oh, mangabe kukhona isidingo. Kodwa kushwayelekile. Hi, Charlotte. Hawu, kunjani wena? Khona. Hawu. Uba, Robert. Ngu-Henry ke mina. Ngiyabonga. Nami ngiyajabula ukwazi. Ngiyabonga mfowethu. Manje Ubuthini and? ngifikele ukuthi ngithathe ngiyokukhombisa khona la khona khona i-arch la Oh, edrobheni. hayi ayikho inkinga. Uxola mfowethu ngizocela ukuthi samsana nami hambe naye. Hayi ke kulunga njengoba ngagqokile nje. Oh, hayi Andrew kusho ukuthi ubaba ngathini uyayethi mangabe ngihamba fanele ngihambe nayo Robert. Umthetho wakho omusha lowo. Yes. Cha ungakhathazeki. Ibenini emotweni ngizoqeda njengamanje. Ngiyeza ngiyanilandela. Morning, Mr. Robley. Oh, good morning. We've come to see your work here. Yes, well, you're welcome. Mr. Robley, a friend of mine told me about you. Well, I hope it was a satisfied client. That's why I'm here. I think I will take everything.
You mean all? Deliver them to my house. I can't dispose of all my stock. I'll have nothing to show any of my other clients. That's the idea. Do we have a deal? Yes, we have a deal. I'll deliver them to you tomorrow. Thank you very much. Hawusho. Kusho ukuthi sigcine zogcina nawe usunegalari yakho. Ehene. Lokho ngikutshela uGambe futhi nawe uyabona nje kukufanele lokho. Nalomuntu selesimbela mbela nje uyimisele ngalomsebenzi. Phela khona khokhelwa kona. Yazi futhi ukuthini? Ajwayeleki lo muntu. Ngabe khona nonomazela kona okunye. Cha kukho. Ngaphandle kokuthi ubaba amqashela phela khona lokho akwenzayo. Nje namhlanje. Ayikho into ebengisacabanga ukuyenza. Empilweni yakho nje obekukufikela. Bese ngeke ngezwe ngabadayisi bearticle igalari ukuthi bazwile ngoMr Gumede ukuthi ngifuna ukuyithenga. Kusasa bengicabanga ukuya khona ngoibheka. Hayi ungajabula kakhulu mase bekhonto ethilo yenzayo. Uyabona nje ungakahambi la. Leyo nto ingajabulisa kakhulu kabukabi. Hey. Abake bayithenga. Bawa, angazi noma ngizophumelela yini. Awubaba wakho ngakusiza kabukabi mase. Uyabona kuba khona inkinga into enjengalezo. Hey, ubaba ngimqondi kahle. Ngoba akathanda ukuthi ngithenge izinto ezingena profit. Kodwa phela ungathukuthela mase ngakusiza. Hayi, angeke ngize ngithukuthele. Ngoba angifuni ukuthi azi ukuthi angikwazi ukwenza izinto ngokwami ngingedwa. Hayi, yes. Simon, did you see Miss Lamine? She left back. With the car? Max. Yebo boss. Bheka la, ngani wami. Yazi ukuthi yini? Isikhathi siyangidla. Linda, yes ntombazana. Kunini uthi yes? Izawuza isikhathi bani? Ifikile ethi izofika noma kanjani. Max, yazi ukuthi yini? Isikhathi masihamba nemali iyahamba. La ngizokuthi Yes. wena into ofanele kuyenze linda la. Mina ngizawulinda le. Wena nentombazana. Kulungile. Yenza njani? Yeah. Sawubona Miss Lamine. Ummesi khulu. Ngiyathemba ukuthi uzoyithola yonke into oyifunayo la kuGarage. Asamba.
Uthini-ke Miss Dlamini? Uyayithanda le ndawo? Yebo. Yona le ndawo ngiyayithanda impela. Inkinga nje kusazomela ngichithe iningi imali. Ngizama ukulungisa yonke into eyonakele lana. Hawu, Robert. Waze kanjani ukuthi la Nkosi yami? Cha, bengikulandela imali elilodwa. Angazi ungishiyeleni. Ungikhumbuzeke. Mase sifike ekhaya safana nokuthi ukufundise indlela zokupaka imoto. Hawu. Wazonqinela bodade. Hey, Robert ngoba usulani? Uyibona injani wena le ndawo? Ayikho umuntu engakhuluma la. Ngizokhuluma bese nginawe sobabili. Hayi, mina ngibona ikahle ukuthi nje incane impahleni enginazo. Ikhona enye indawo la ngaphezulu. Kodwa umehlukana mncane. Ayilinganga lena. Kodwa iyalingana nalena yona. Iyalingana yona ngale. Iplan yayo ikhona la kumina. Wathi ngikubheke. Iplan yale ndawo isale office. Ngingahamba ngoyelana. Ya, singahamba nawe. Kodwa ukuthi sifundele la. Kungangcono ukuthi ngishayelele wena ukuze sibuye ngokusheshsha siyithole le plan yakho. Hayi kulungile masami. Thatha tax. Uma ungabuyanga la kuze kuphela imizuzu eyi15 bekuzofice. Yebo mnumzane. Bese ngeke isidingo sokuthi iphoxe le ndoda. Angihambi la ingakafiki le plan. Yazi le ndawo isadinga ugesi. Nokunye nje kumele ngikulungise. Izihlashana lezi. Uyabona umsebenzi wami ukuthi mina ngigade wena. Hayi ukuthi lo hamba lobuka emjondolo la yini yona lento. Ungangitshela nje ukuthi ubuwenzani uma ungishiya uhamba. Ngizama ukukutshengisa ukuthi akekho umuntu ongangibamba lapha. Baba, ukhona umuntu ombonayo. Baba ngibambe phela. Lo akusitha ulandelwa man. Sabe khona ukuthi abakubhekile nje. Yini, uzama ukungisabisa wena. Uzama ukungisabisa. Yazi ubani, mawenza lento uzoxosha emsebenzini. Uyabona lana ke bhodela ndini. Ngifuna ukutshela kahle uzwe. Mina ngeke ngize ngixoshwe mina kanjalo. Ubaba wakho ufuna umuntu owazi umsebenzi. Yimina. Ngifuna wazi kusukela manje. Uzoba seyithendeni zakho. Zonke insuku. Nginqamela ukufa ukuba nempilo yami ibe ngazuthi esiboshwa ngaso sonke isikhathi. Ngenze ube ukhethi lapha khona. Charlotte. Yini? Lela. Sesithi isikhathi. Sesithi isikhathi. Ngizama ukukhombisa. Sengibambile Charlotte. Hayi into engayenza. Ngiyathanda. Yini Robert? Ngiyathanda Charlotte. Angisikwazi ukuthandana nawe Robert. Ekhaya kunezimali. Ngeke kulunge. Nginendaba na. Inkosi yazi Charlotte. Ngiyathanda. Ngizamela ukuyibamba. Ngiyazi ukuthi nikhona imali. Charlotte. Mina nginendaba mina nemali yakho. Futhi mina bengajabula kuthiwa unayo imali. Ucathi ngisilima, awubona ukuthi ngiyazi ukuthi ngithandelani. Ngikuthatha njengentombazane engakholelwe ekuthenini ingathandela ubuyona bendalo yayo. Angifuna ukuthanda wena mina. Kuba ngokuzazisa kanje. Ngeke wazi wayithola indoda eyindoda ezazisayo. Mangizone nawe kubona ukuthi sengosinda ngalokho. Ngibheke kahle emehlweni. Busungitshela ukuthi ngiqamba amanga yini. Ngiyaxolisa Robert. Ngiyakuthanda. Kodwa manje
Angiqondi ukuthi umuntu onjani. Ubaba wakho uyangithemba. Akwanele lokho. Cha, angikuboni kwanele lokho. Wena ngikubona nje lokho ubhukuda nami. Mhlawumbe nawe ufuna ukulokhu ngibamba ungikidnap. Yes. Uzongihlekisa, ya. Hayibo, kube nguwe engangeke ngiwenze lokho. Bangenza lokho. Hlakaza, mfana wami. Hlakaza. Sesibanjiwe njalo. Yebo, kunjalo. Phenduka, bheka ngale. Phenduka! Isiphamphansi. Isiphamphansi. Wethu. Lalela. Ngicela isixoxisane mfowethu. Ngizokunikeza yonke into. Bese sesihamba sikhohlwa wena. Hayi cha. Mina ngidingi wena. Ufuna ungisidamile. Cha. Unathe kanjani igama lami? Mina ngazi kakhulu ngawe. Ufunani kumina? Ngazi into zonke zakho. Max! Phangisa! Sulungile phela. Thatha isiphampa phansi. Hawu. Wena bengikuthemba kanjena. Angizange uthembe wasekuqaleni. Cha, lo asimdingi. Into engizayenzayo sambulala, somlahle emfuleni. Cha, ningambulali. Ongcono ngamane nibulale nami. Lalela, bayekele. Cha, ngeke ngibayeke. Ongcono nami ngamane ngibaleke bangidubule khona ngeke bangenze lutho. Hey wena ntombazana. Iphi imoto yakho? Ngibonile ila ngaphandle. Iphandle. Ziphi isikhiye zemoto? Skiphe. Imali ngapha. Imali ngapha. Max, thatha isiphampa. Umbhekani uyamazi? Uyamazi na? Uzani. Hambani kancane kancane. Ngilandelani mina. Ngithi ngilandelani mina. Holza man. Uman. Chani. Ngingavule nje zamazinyo. Angiboni ngizophumelela. Wena uthula uthi tu. Thina sesiphumelele. Ukumbamba bekunzima. Kodwa uzawuhlala kamnandi. Uzathola zonke izinto. Uyiletheleni indoda la? Awubheke manje. Sefana isigada abantu ababili. Thula wena ngesisusa esikhulu. Yimi engazi ukuthi ngiyenzani. Uthula uthi tu. Yimi iboss. Yezwa? Sambe. Sambe. Chechani. Chechani pwe. Nasengani ukuthi nizongithola egalari. Ungakhathazeki. Kudala sukulinda, sukufuna. Siyahamba ubusuku nasemini. Nakhona njengamanje sizukutholile. Igalari ngizwile ukuthi bayidayisa. Manje ngani yami izikhiya nginazo. Angifuni into ngawe. Wena uzahlala nathi. Uzani phela. Uzani. Chesani. Kulungile.
Hayi, Ngesinto. kulungile. Saba, uthi la usekhaya la. Ngicela ukuthi angamphusha nje. Awukhathazeki lo. Sondela. Woza. Woza. Chicha. Ukuthi ngiyathemba ukuthi ngingahlala ndawonye. Mina ngifuna indlu yami. Ini? Ngicabanga ukuthi ihotela le? Nesidlamini. Uyabona baqinisile mabe besho nje. Kufanele silehe ndawonye. Kanti wena usufuna ukuhambisana nabo? Cha. Lalela. Uyabona masiphikisana nabo. Lo muntu uzosuka akhiphe isihluku kuthini. Nizomthinta nini ubaba? Uma ubaba wakho uyalalela ukuthi sithini. Ungaya ekhaya. Nini nanini. Yindaba ngabi kusasa. Uma ubaba wakho angasikhokhela. Ungahamba uye ekhaya ngastabane lesi sakho. Sifaka itayi. Yeah. Max. Ngifuna uphumele phandle. Uqalaze. Ngoba mina ngisengeze kakhulu. Ngisho ngengqondo yami. Ngifuna ukuphumula kancane nje. Siyazwa? Lube, ake njalo. Hayi. Lento lebathi imali awuzungiyithanda imali. Ngangayithola nje imali ngajabula kakhulu ngajabula nakhona uMax umlahle hambe ngedwa uzumali Awushoke uzokwenza njani ukuze sikwazi ukuphuma lana? Uyabona mina anginendaba nemali engakhishwa ubaba wakho mabe engacabanga ekhaya. Mina angizulahlelwa mina impilo ubaba wakho ngacabanga. Anginendaba mina mabe ungathanda iqiniso. Ufuna ukutshela kahle ukuthi mina anginendaba. Ubaba wakho mabe ehlakaniphile. Mehlaniphile ubaba wakho akayikhiphi imali isiphumeni la. Sebehambile abasekho kodwa ngibona kungcono ukuthi amazethu siwabekeni phansi senze ukuthi uma kwenzeka bebuya ngoba ngeze esazi. Waze ngani usebehambile awulukuthi ngane embobeni kakhiye. Angisona mina isilima sokuthi sengiveze idlo lapha hlangane nelinye lingibekile. Yase kuyisicefe mina ngijwayele lento sengikhathele. Ya kufanele ukuthi ukhathale yonke into ade yenzeka ngiyazi uyijwayele ukuhamba ijingi. Ngcono vesana uphumule. Kumbe iqathu nkosazana. Lapha sikhombe iqathu. Kodwa empedeni ongcolile kanjena. Ngiyazi ungcolile kodwa kuzokwenziwa. Sis.
ukuthi manje sengisebenzile kakhulu. Sekuyisikhathi ngishayela icingo. Tshela uMnumzane Dlamini ukuthi alungise imali. Ngoba manje mfana wami wena usebenze kakhulu nakhona uzokubeka uhlale kahle ngoba uyarasa. Sithando sami wena sebenza kamnandi namhlanje ngiyokusebenzisa. Msindwane ngaba ngiyabona cha msindo ngempela ngiyobheka.
Barek! Zinikele! Ngeke uzolithola intombazana. Nemali ngokunjalo. Ungcono mabo indoda. Uyinikele. Uyithola kodwa impilo yakho. Wezwa Barek! ngaze ngakuthola Slimandini bocama ukuthi uyazi izinto ezinkulu namhlanje uyahamba emhlabeni uyangizwa
Barek akusizi. Bazokufuna bakuthole Barek. Mfowethu, mfana, isikhathi asikho. Okwamanje uyahamba, uyaphezulu. Umzimba wakho utshona phansi. Ngibona la. Labo abaphila ngebhamu bahamba ngebhamu. Charlotte, ufike kanjani? Bengikade ngikulandela. Ungilandela? Cha kulungile sekuphelile kona. Sekuphelile. Into esisele manje ukuthi sibize amaphoyisa bese sithinde nobaba wakho. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Asa. Madoda. Ngiyabona umsebenzi omkhulu. Akukho ngisho imoto lana umuntu uzohamba ngenyawo. Mhlambe sibe nenhlanhla nje ube khona ukuthila okuqhamukayo. Indaba ongabi namoto. Njani? Yofanda ikhaya. Sicela lutho. Bacelile. Bayizini. Ma. Asam. Hi, where are you going? To the nearest town. Jumping on there, where? Thank you.